Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Lapha ezinkundleni ke zokuxhumana sekusabalaleke ividiyo kuyaloko wayecula kuMaskandi ke bekwe njengenkosi kaMaskandi singamazi ukuthi wayebekwe ngubani engasukuthi idwa. Ubaba uthwala ofuke namankentshane kunevidiyo ke ayenziwe ubaba kuAyanda Msweli nokuyilapho uAyanda Msweli bekade ke emvakashele khona. Singazi ke futhi ukuthi kubezobuza ke ini la bekade kezoyibuza ke kuyena. Kusolakala ukuthi kuAyanda Msweli ubezothola ukuthi ngabe kubaba ke uthwala ofu namankentshane uphila impiloni. Uthwalofu ufeze ukuthi kwaye kwafika ke lowo ke ongumculi ke noma uyimbanga Khuzani umthandeni umfoka amanqele ubaba kuthwalofu ufeze ukuthi umthandeni wafika ke laphana ke ngamenyiwe futhi engasi nokuthi ke uzokwenzani uthi kwafika kwambuza ukuthi ke ingabe ke uphila ke ngani uthi kwabatshela ukuthi ke yena akanazo ke igcabo isemsimbeni futhi into angayisho nje kuphela ngabatshela ukuthi ke labafana mabayeke ukuthwala njengoba ke basola ngokuthi ke konke abanakho ke bakuthole ngokuthwala. Uthwalofu uphinde ke futhi ke wasola kumthandeni ngokuthi ke wayesengenhloso yokuthi ufuna ambeke ezinkosi kaMaskandi uthi yena ubengekaza ambeke kumuntu oshaya ongusiginci ke siyayishaya uthi kumthandeni akakwazi sidalo ukushaya isiginci ushaya isiginci ngesipikile usoke khala ukuthi ke qoqo kuhle kumuntu oshayela indlu kathayela. Uthwalofu namankentshane uthi kumthandeni isiginci kasasi ke sidalo futhi akazange azasibone nokuthi ke senziwa kanjani uthi ubengekaza ayenze ke lonto leyo lelo phuthu ubengekaza lenze. Uthwalofu uma ngaze kabaningi ngoba phela wabeka kumtshengiseni umfoka agcwense umtshengiseni wayengusiginci ke siyayishaya wayengasi lutho nje ke ifanele ke nayo uthwalofu namankentshane phela uthwalofu namankentshane wehluba bamehlula kokuya nokubuya ehlulwa ke lapha ke umfoka Khumalo ke umfoka Mguzula lapha yake wakwanongoma umgqume empeleni ke lapha ke umfazi omnyama wayemehlula kokuya ke nokubuya uthwalofu ke namankentshane. Akwaziwa futhi kubukhosi ke lobu noma ke lesihlalo ke sikaMaskandi uthwalofu wayesithole kanjani ngoba wakwazi ukuthi akalibone elihlala kumfazi omnyama kodwa ke lokho akumangazanga ngoba wabonakala mhla ebeka kumtshengiseni njengenkosi kaMaskandi emgibeza ke phezulu kamgqumeni owayezishayela isiginci ke futhi ke ishaya noma ngabe yipi ingoma oyifunayo. Uthwalofu ufeze ngokusobala ukuthi kahle kahle akazi ukuthi kuyini kuba inkosi kaMaskandi futhi ke yini efunakalayo kumuntu ukuze kabe inkosi kaMaskandi njengoba ke phela vele kwanayo kwakuvele kungekho emthethweni. Uthi ke cha ngempela akakwazi sidala ukucula kumthandeni uhleke kwaze wakhala ke izinyembezi uAyanda Msweli engasiwa ke nayo ukuthi uhlekani uhleka nje njengoba ke phela kuveza ukuthi ke lona ke usiginci ke siyayishaya ushaya ekhala kamakopi uthi ukuthi qoqo wahleka kwazwalala phansi uAyanda Msweli singasi noma ke vele ubesele lokho yini noma ke ubevele nje ke kuyinhloso yakhe ukuthi kube khona zobadicilela phansi phela uAyanda Msweli bakethi kudume ngezemgwaqo akwaziwa ke noma ke nalapho khona yena umgwaqo ongena ke kwababa kuthwalofu namankentshane kodwa ke lesenzo ke sika baba uAyanda Msweli sibadenile abantu kabaningi njengoba kuveze ngokusobala ukuthi ke kahle ke uhlobo olunjani ke lo muntu lapha kuthwalofu namankentshane akasisidalo akawazi futhi umculo kwayena futhi into ayecula cha ayikho sidalo kodwa ke futhi ubonakala ehamba phambili kubantu ke jaji umculo kaMaskandi. Umbuzo uthi wayebekwe kanjani yena ekhona umfazi omnyama owayemehlula ukuya nokubuya inxele kaMgquzula futhi wambeka kanjani umtshengiseni engusiginci ke siyayishaya emehlula ukubuya nokubuya ehlulwa ke lapha ke ngumgqumeni yini le athi ke uyayifuna futhi kuma ngabe neqiniso ingabe ke iqiniso yilona leli loba buthengwe ngamalini ukuze ke ahlephizene noma akacikele ke phansi umculo kaMaskandi ngoba ke vela akaqali namhlanje. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.